Abasizondayo akubona bodwa izitha zethu. Thina ezinye izitha zethu yilezi esizibiza ngabangani bethu. Zikwazi konke ukunyathela kwethu, zilinde ukuwa kwethu bese isizakala ngamaphutha ethu. Kuhlale kunesitha esiyisitha ngegama lobungani, shuthi kunesitha osibiza ngomngani. Esikushayela ihlombe uma uphumelela kanti siyakunxaphela uma uflathela. Esikunika ihlombe lokukhalela kanti izinyembezi zakho siyazijabulela. Zonke izimfihlo zakho uyasihlebela kanti sikuhleba ngazo uma usithela. Abazondayo akubona bodwa izitha zethu thina ezinye izitha zethu sizibiza ngabangani bethu. Sihlala nazo sihleka nazo namaplani empilo zethu siwahlela nazo. Nazo zihleka nathi kanti ihleba ngathi zithi ziyasithanda kanti ishaya sengathi ngoba ezinye izitha zingakwenza ufile. Sengathi ziyakuthanda kanti zikufuna ufile. Ngaphansi kwalolu thando ezilivezayo kunenzondo eziyifihlile. Abazondayo akubona bodwa abayizitha zethu. Thina ezinye izitha zethu ilezi esiyibiza ngabangani bethu. Kusicela Mpungose.